Oh la sekusile bafethu sekusile. Anginandawo manje. Hambe ngicasha nje wonke amakhono. Nendawo ayikho lana kusahlanganiswa, ngiyahlanganisa ngiyathatha ngiyabeka. Ngiyazama ngoba nakho nalana akukho umuntu ngizocasha khona. Mina umfoko wamasango sibonele bafethu ngithi sekusile bafethu. Sibonge uNkulunkulu silalile savuka. Futhi unenhloso nathi ngoba makuthiwa seqedile ngawe ngaba uvukanga. So mawuvuka ojwayele ukuthi ubonge ukuthi uvukile, otherwise makuthiwa uNkulunkulu seqedile ngawe ngaba uvuki. So vuka ukuhlonipha ukuvuka kwakho, hloniphe nokunyathela kwakho ngoba uNkulunkulu njengoba ekuvusile nje khona okuhle afuna ukuthi ukwenze. If ungakwenza okuhle zibuze wena uyithimpithe. Sengahlala kwi-wheelchair ngithi mangibuka ngithi hey waze kwanzima ukwenza. Ngithe kwanzima ukwenza ngithe mase bangiboleka inyawo mhlawumbe nami ngaba amavila nje. Kodwa before ngangalona ivila. Angihasilisha strong. Namanje yabona nje mangibuka ibhakhuli yami le ngithi hawu njengoba nala sekuvaliwe selothi ilanga malishisa njengoba ngihlezi ngithi ngine-view enhle lana umoya usuyoshaya kamnandi mawubuka nje nalapha enzansi uyoshaya kamnandi umoya uqhamuza lapha buka nje ngisehlathini enzansi nasensimini yami nayikhumbula insimi yami yabo ukuzama ukuphanda uthi mawuyindoda ukhula ngidlulile endaweni eziningi ngihuzukile makuthiwa i-wheelchair ayingibambanga abe ngikuphi kodwa nakho yazameka kuyenzeka nami sengiyakwazi ukubuka phansi noma ngilunguza ngithi ngiyasaba ngobani anganoma i-wheelchair kamntana ishiblike yini kodwa ngoba ngiyathemba ngeke kwenzeke. uNkulunkulu namandla bafethu mawuvuka ekuseni wobonga bese uyakuhlonipha ukuvuka kwakho ngoba wazi ukuthi njengoba uvuswa nje inhloso yakho yini but kodwa yena uNkulunkulu ufuna ukukhombisa ngawe. Mina ke ngithi uNkulunkulu wangishaya izandla nezinyawo la ngase ngiyinyuka ngithi aboma kusuka kwebhanoyi ukuthi wangishaya ngangaba nalutho. Ngiqala ngithi ngiyaphanda yabona mase uqeda ukwenza izinto usuqala uthola umsebenzi. Walimala ngina 21. Ngiqala sengithi impilo imnandi gijima la esandleni. Wangithi phahla wayona leyo moto yaphela indaba yayo. Afathi ngiqale phansi ka lapha izandla isasebenzi. Kwase kunyaza ikhanda kuphela umzimba wonke onganyakazi. Nezandla enganyakazi phezulele kanje. Unyaza ikhanda kuphela. Kwathi waqala phansi. Ngabuyiswa ka0. Ngibele emjondolo wahlala emjondolo. Ngcono bani yawazi lengihlezi ngijimela wona. Kodwa elinye ilanga nami bese ngibabuka kanje. Ngithi mangibuka ngibuke lapha phesheya umoya ungishaya. Do not give up. Njengoba ngikutshela ukuthi uNkulunkulu namandla uyazi ngawe ukuthi uphatheleni. Mina ngayibona impilo yami eyisuyiso webhanoyi inyuka ithi kanti yena wayazi njengoba isuka ngamandla inyuka ithi mhlawumbe izothi yothi fahla la. Umntana wathi no, suka nje kahle ngephesi hamba kahle. Nakho ngiyaphila. Ngiphila ngaphezulu kweminyaka engangihamba ngeenyawo ngiyiphila. Sengihlale ku-wheelchair ngaphezulu kweminyaka ngihamba ngeenyawo ngobani ngo 4 years ngoba ngina 25 years ku-wheelchair but ngalimala ngina 21. Sengiphile kakhulu kunempilo ngihleli ku-wheelchair kunempilo kuhamba ngeenyawo
ningifollow, share, ni like, sicommente, nisixoxeni mafethu. Do not give up.